Ngiphinde nginibingelele futhi. Nanti ke elinye lamanoni ey'ngoma zami esihloko sithi uMadida, uManqoba, nguye ongumelusi wami. Lana ke nami ngase ngimangazwe izinto ke engangiyibona zenzeka. Ngize ngidideke ukuthi hawu kodwa Nkosi yami kwenzakale kanjani lokhu. Ngase ngiyikhipha le ngoma, awuyilalele. Ungumanqoba, Umalusi wami, ungumadida, umanqoba, ungumanqoba, umalusi wami, uye, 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 umalusi wami, awuye, uye, uye. Uye, umalusi wami. Themba ukuthi uzoyithokozela kakhulu-ke le ngoma iqeda kuphela njengamanje. Nababhengayo-ke bayawukhona ukubhenga-ke kule ngoma-ke lena. Kuyabhengeka impela-ke. Imnandi kakhulu, ngiyabonga.